Lencwadi isihloko sayo sithi uNondumiso ibhalwe ngosiqiniseko the Prince kanti lesi isahluko seshumi isihloko sayo sithi umndeni. Ilanga selilahlile kunina ubumnyama buyahlasela nehlonono lezasebusuku seqalile ziyahlabelela. Kuheleza umoya opholile onokubanda lokho ukufakazela ukuthi ubusuku buyeza futhi buyanyelela. Kucwebelela nemgwaqeni ungafunga ukuthi abantu bayasaba ukuhamba kulobu bumnyama kudlula imoto kuphela. Lona ke umuzwa kaNtuli phandle egcekeni kunemoto ekhanyiswa ogesi laba baphandle. Kuhle ngoba nonke senikhona kuthathisa uNtuli. Phela uthe buye emsebenzini wabaqoqa bonke wathi abahlangana edining room kunotho oluthile afuna ukudlulisa kubona bonke bephelele. Iphi lengane yakho noma mhlasimpe isaqhuba khona ukungidelela? Kubuza uNtuli ebhekise kuMamkhize. Aqala athule nje uMamkhize isikhashana ebese ebiza uNondumiso ngenhlahla asheshe asabela uNondumiso ebese yeza. Kuthulakalela endlini bonke babuka uNondumiso lona uhamba ngamahlonyana ehambe ephusha isisu esivela nengubo ezingasamlingani. Ungafunga ukuthi kuphuma isimemezelo sathi mndeni wakaNtuli lamaphethelo. Ibani mehlo mane niqaphele ngokuba kuzoqhamuka uNondumiso onesisu esikhulu kanti leso sisu sikaNondumiso singaqhuma noma yinini ukuqhuma kwaso kuzodala umonakalo omkhulu ngakho ke qaphelana mehlenu engasuki eswini sakhe. Nabo ngempela benze njengoba kushiwo baqolozela isisu sikaNondumiso. Lokho kulindo okuhle sekuze kwakhamisa ungafunga ukuthi kuzothi hawu isisu esingaka. Nangu no-Auntie Jabu ubelethe ingane nengubo okubuka sengathi kade yawagcina amanzi. Ulokhu eshushuzela ngesineke ingane yakhe lana kusofa. Naye ingane awuyazi noma iyakhala noma iyadlala noma iyahleka noma iyazela noma iyahonqa ngisho. U-Auntie Jabu ambuke phansi phezulu uNondumiso abuye ame angayishushuzela ingane yakhe ebese yanyipha anyukubalisa ubuso ebese yaqhubeka futhi nokushushuzela uJuju. uNondumiso engabe nandaba na wonke umuntu ombukayo la endlini. Umuntu amqaphele kakhulu baba wakhe lona oyibhubesi lana kusofa ohlala umuntu oyedwa. Avuse amehlo uNondumiso azama ukubuka ubaba wakhe ngokumtshontsha ebese kuhlangana amehlo kaNtuli noNondumiso ebese uNondumiso abheke phansi ngokusheshsha. Ahambe njalo aziyohlala eduze kwamama wakhe ahlale eduze kwamama wakhe ebese aswaca. Ngathi uzothi ngeke usangenza lutho sengiseduze kwamama wami. Oh ekugcineni size sifike isikhulu umnomzane wala ekhaya kaNtuli nesisi esikhulu. Kuthathisa uNtuli ngokudinwa kodwa ayibambe. La ekhaya sengihlisa isithunzi kakhulu. Ngaba inhlekisa nasemphakathini. Abantu uma bedlula lapha ngaphandle bakhuluma bathi uMphemba uhlulo kulawula ingane zakhe. Uma bekhuluma ngalomuzwa la ekhaya bathi kwaNtuli kaMphemba lapho kunengane khona emithi. Amngene emlonyeni uMamkhize ngesizotha. Ayi ngathi Godide usunehaba kancane. Manje baba akekho umuntu ngingakaligwinyi nje. Sungihlala eMadevini. Hayi cha nina aningihloniphi. Nikine ikhanda uAuntie Jabu ebese khulumela phansi. Ngoba ubungeke nje uthule makaNondu. Ayi bot hayi mina ngizolokhu ngisho nje ukuthi hayi cha sewathamba. Hayi sewathamba. Uqinisile nje wena bot. Abakuhloniphi futhi nje mina ngizolokhu ngishilo nje ngithi hayi indaba yakho bhuti ayisekho suthambe ngempela. Aphendula ikhanda uNtuli abuka udadewabo. Yazi uqinisile wena dadewethu. Kuthulakale la endlini ungabikho okhulumayo. uMamkhize abuke uAuntie Jabu ebese ebuka umyeni wakhe uNtuli ebese esolokuthile. La ekhaya ngakhipha imali eshisiwe. Ngathi ngofundisa ingane khona izoba nekusasa eliqhakazile. Nakhona ingane yakhona hayilokhu ingibelesele ngokuthi ifuna ukuyofunda. Ngazama ke ngapatanisa, ngahlanganisa imali, ngayithumela esikoleni lengane. Kanti yona ingane iyazi ukuthi ayiye esikoleni iye emadodeni. Ukhuluma nje wonke lamazwi uNtuli ubuka uNondumiso. Yabuya ingane yakhona nempakampaka yesisu. Awushoke iyona mfundo le wawuyele eThekwini. Ngiyakhuluma phela wena umfundo. Angithi phela wena wathi uyofunda. Nani ofunda ukumitha? Awushoke. Uphi uyise walengane?
phendula phela ngithi ngikhuluma nawe. Hayibo wena Mfundo ngiyakhuluma. Achiphiza inyembezi uNondumiso azame ukukhiphiza kodwa lingaphumi. Alwe azama ukulikhipha ashaya isikhwehlela ebese yazama futhi ukulikhipha izwi nokho kulokhu litotobe liphume kanzima. Liphume lihedlezela. uNondumiso abuke umama wakhe lona oseduze kwakhe ngenhloso ukuthi mama ngicela ungilekelele nangu baba efuna ukungibulala. Naye uMamkhize abuke uNondumiso bobabili laba ngathi bakhuluma ngeempawu ezithile. uMamkhize ngathi uthi yena phendula Nondumiso ubaba wakho ufuna ukwazi kanti sonke lana nathi sifuna ukwazi. Aphendula ikhanda uNondumiso abuke uyise nonyembezi olodwa ohlulekile ukulindoza kwabo lavesane lwehlala qenqeleza lodwa esihlathini ngesivinini ngathi lona belithi hayi senongifica phambili. Usankwankwaza namanje uNondumiso kanti bonke la endlini babuka yena balinda impendulo. Wathi asihlukane ngoba ingane akayifuni futhi wathi asondele uNtuli ahlale ngokucuphela kusofa wakhe akhipha amehlo kwazise usaqhuma intukuthelo uthelwe ngebonko. Angizwa uthini? Uyabona njengamanje ayishaya kaningi emathangeni uNtuli. Hamba ke uye kulosikhotheni lo owakumithisa uyohlala naye manje ngithi hamba. Adabuka uMamkhize kodwa baba uthi ingane iyephi kulobu mnyama? Angithi yasho nje ukuthi bahlukana. U-Aunty Jabu asuse ingane yakhe emhlana anike leyo mfana. Hey we Ayanda awuhambise nansi ingane uyilalisa lapha. Hambisa bamba kahle uJuju. Kodwa makaNondu ubungeke nje uthule uye kubhuti aqhubeke nokukhuluma. Hayi kodwa nani makaNondu hayi bandla hayi. Ahlale kahle uNtuli azama ukwehlisa umoya. Uyabona ngalesikhathi kuzalwa wena ngajabula ngoba phela ngangithi ngizodla ngawe, ngangithi ngizothola inkomo, ngangithi kuzongena nje inkomo la ekhaya. Hawu nangalesikhathi uyofunda ngangisho ngenhliziyo ngithi ho ngizela isifundiswa mina ngisho nomuntu ozokuthatha ngizofuna nje inkomo ezishisiwe zokulobola futhi nje ngangiyokwenza isiqiniseko sokuthi ngimumbe eqolo. Kuthulakale la endlini anqekuzisa ikhanda u-Aunty Jabu sakuvuma abuka uNondumiso ebekhulumela phansi akobe uyezwa njalo. Aphinde aqhubeka uNtuli. Uyabona njengoba nginamantombazana amabili ngangibona ngisigwili mina nje kwakuzongena inkomo la ekhaya. Uyabona nje nabantu bangihloniphe babona ukuthi impela hayi cha uNtuli ubaba oqotho okwazi ukulawula umndeni wakhe. Usabuka uNondumiso njalo namanje u-Aunty Jabu futhi usaqhubeka nokunanela inkulumo kaMfowabo. Hayi wasiphoxa wengane. Hayi kusho u-Aunty Jabu esholo phansi ebhekise kuNondumiso. Aqhubeka uNtuli. Akwenisho iziphi inkomo ezongena njengoba sekunjena nje? Aphendula ikhanda uNtuli abuke enye amandodakazi akhe. Uyabona njengamanje sengithembele wena Zanele mntanami. Ukhule mntanami yezwa ukhule ufunde uhlakaniphe ongafani nalo. Futhi yazi ukube kuya ngami ngabe ngithi nje ungamkhulumisi ngoba uzokuthelela ngomqondo omubi, umqondo wokumitha. Akhombe uNondumiso ngekhanda. Hey ngoba usiphoxile wengane wahudulela isithunzi samphansi. Kuphinde kuthulakale la endlini akekho ofuna ukuphendula. uMamkhize abamba uNondumiso amcamelise ehlombe lakhe amduduza. Layelanika kunomuntu lana engimaziyo futhi nje ongumngani wami omkhulu. Lo muntu ngokusho kwakhe uthi uthena nje edlulela la ekhaya wabona intombi. Manje le ntombi ufuna ukuyenza umfazi. Amamathe u-Aunty Jabu ahlala eqoqe ebese buka umfowabo emehlweni. Ubani loyo bhuti othi ungibonile? Siphuthume bo bhuti. Hayi ngeke siphuthume. Ubani lo seyibonile umfazi lapha kimi? Shono bhuti uba lo muntu. Ehlisa umoya uNtuli. Cha bodade wethu. Lo muntu utheni amngene emlonyeni ngokusheshsha Aunty Jabu. Eneke bhuti. Musu kumfihla. Phela nginelungelo lokuthi ubani lo ozibonela umfazi lapha kimi. Asho la mazwi Aunty Jabu maqede amamatheke kuhle kwentombi iboniso kala elithandayo. uNtuli abuka uNondumiso. Ushezi ibhalwe emehleni injabulo ku-Aunty Jabu. Hawe mabhuti ngempela ngathi sengiyayibona sengumesishezi. Uyabona nje umshado wami uzoba muhle ube muhle nje futhi ube mkhulu udlulelo kaNtshingile. Phela uNtshingile isichaka sendoda ikhehla into engenamali. Futhi uyabona nje emshadweni wami ngeke ngimmeme Mazondo ngoba uyeyisa futhi mubi nekhala elikhulu nxani.
uNtuli abamba udadewabo ngezandla ngenhloso yokumkhuza. Hayi dadewethu. uNtuli ubengasho wena, ubesho uNondumiso anyiphe asukume ame ngokusheshsha u-Auntie Jabu ashintshe ebusweni abambelele eqolo abukudadewabo. Ini axoyo uMamkhize asise uNondumiso lononcike kuye ahlale kahle abuka umyeni wakhe ngqo enhlamvini zamehlo. Uthi kwenze njani baba? uNtuli abamba udadewabo ngesandla. Hlala phansi dadewethu. Azizwe phoxeko Auntie Jabu ahlale phansi abuka uNondumiso lona osakhungathekile naye. Ebese yanyipho Auntie Jabu ebese khuluma sakukhala futhi sakuthetha. Awusho bhuti, yini lena uNondumisa nayo mina engenayo? Ushezi azabone yena mina engangiboni. Aphendula ikhanda uNtuli abuka udadewabo. Yehlisa umoya dadewethu. Empeleni ushezi nje amhlale emadevini uMamkhize. Ngiyaxolisa baba ukungena emlonyeni. Manje ingane yami isisha umhlaba ngaleyo ndlela nje yokuthi usungaze uyiganise namakhehla anempandla futhi. Usubona ukuthi nje ingane yami sefanele ungena isithenjini? Hayi ngeke baba. Hayi ngeke. Angivumi nje mina lonto. Wena Nondu uyayivuma lonto? uMamkhize abuke uNondumiso lona oseduze kwakhe. uNondumiso asholo phansi. Cha boma angivumi. Phendula uNondumiso namehla acobe inyembezi. Wena ke nje ayikho into ezoyikhuluma la. Ayikho okwakho ukuthuthule. Amenqa kuMamkhize. Baba nayo ingane nelungelo lokuphawula phela ikusasa lawo le futhi impilo yawo leli. Ashintsha indlela yokuhlala uAuntie Jabu abuka umfowabo. Ngicela ukubuza mina bhuti. Ayikho nje enye into ke ngasemhla simbe yenziwe noma nje kodwa nje atshelwe yena ushezi ukuthi nje akakhohlwa noNdumiso ngoba akamfuni futhi uthe ikhehla. Nimtshele ukuthi mina ngikhona futhi mina ngeke nje ngimbize ngekhehla. Ngizombiza nje ngebhungu elincane lika 20 years. uNtuli abuka udadewabo. Cha bosisi ngiyaxolisa. Abuka uMamkhize. Lalelani-ke lento izohamba kanje. Kuphakathi kokuthi lo uyahamba uyobuya nalomfana lo ommithisile. Nakhona lo mfana angafike lembatha, afike nenhlawulo nengezamuzo noma ahambe eyovusa umuzo kaShezi. Phela mina isithundi sami singavuka mengase uShezi efikela ekhaya ezolobola lo. Phela uShezi uthe uzoyishaya zonke ziphelele. Nizobona ke nani. MekuShezi wayishaya zonke iphelele, isithundi sami sizobuya. Nikhumbule phela ukuthi uShezi uyisiqumama. Sengiqedile asuka uMuntuli. Sengiyogeza ukudla kwami akungilandela.